Sibuka besifazane abathathu. Aw amen. Owokuqala uDeborah simthola incwadi yamaJudges chapter 4. Incwadi yabahluleli chapter 4. Oh Jesus Christ. Let me try in this 15 minutes. In this kashana. Incwadi yabahluleli into umuntu osifazane oqala ngesimbaba incwadi kaAugust uDeborah. Yebo. Verse 4. Chapter 4 verse 4. Chapter 4 verse 4. Ubambe njalo ngoba nesidudi ngizobe sengikhomba ngokubuza. Ngeke sabuza ngithisa kahle. uDeborah umprofetikazi. Deborah bengumprofetikazi. Lapidoti. Yebo. Wahlulela uIsrayeli ngaleso sikhathi. Wahlulela uIsrayeli ngaleso sikhathi. Leli gama lithi ukuhlulela incwadi yamaJudges akhona ukuhlulela kweJudge lasecourt. Kodwa ama-leaders bekusebenzisa igama lokuthi umhluleli kanti sho umholi. Shuthu uDeborah waba umholi kwa-Israyeli. Mawubona le ncwadi yamaJudges, incwadi yabahluleli ubokwazi ukukhulunywa ngabaholi. Abaphatha kwa-Israyeli amakhosi engekho. Engakabekwa amakhosi. Sikhona abazalwane. Haleluya. Incwadi yamaJudges i-era lapho ningekho umuntu oyiking. Obekhona emenjengenkosi. Aw amen. Ngingathi incwadi before la mangaphosisi uJoshua. Ngathi uJoshua ngoba kube uMoses ekhipha uIsrael ehlane, wafa uMoses endleleni, kwangena uJoshua wahamba noIsrael. Mabefika eKenani baqala impilo manje abasenamholi ngoba bahola debenabo. Kade ngabaholi behlane. Kanti ngesikhathi bengenabaholi izimo zizomphoqa umholi. Amen. Namo tabazalwane. Ngesikhathi benezimo uNkulunkulu bevele vusa umuntu oyedwa ebasize empini. Makuphela impi mase yehle ehlalweni. Singababalo Samson. Unawo ungena la incwadi yamaJudges. Kuthe kunamaFilisti uThixo wathi hayi ngeke angithathe nansi indoda eyilwele. Ngosebenzisa yona ubisize lempi. Uma eqeda ukuba isixazululo nokuba necebo lokunqoba impi bevele lo mholi iphela indaba yakhe. uDeborah into efanele ibambe yokuthi uyisimanga ngoba kwilist yamaJudges uyeyedwa umuntu osifazana owahlala esihlalweni sokuhola uIsrael. Anikho namba zalwane. Akekho umunye wabesifazana obowezwa lesihlalo. Because uNkulunkulu behleze baswela abantu uma ufuna ubasebenzisa. Ngoba uIsrael incwadi yamaJudges uhleze ubheda uhlahla uNkulunkulu kanti mawubelahla uNkulunkulu bofika izitha njalo bafika izitha zibanqobe mase bekhala kuyo futhi mabekhala kuyo uNkulunkulu befanele bapha isixazululo uzobane ngamvusa kwesikhathi eswela umuntu umswelile ngesikhathi sika Samson wamswela kwaze kwaphoquza kokhulelwa inyumba izali ingane ikhuliswe ukuze kuzoba nomuntu ozosetshenziswa lana uthi uNkulunkulu mayekalaza ngesikhathi saDeborah wathola ukuthi wonke amadoda amhlubukile ayikho indoda esesikhaleni engayisebenzisa ukube kwazi ukunqoba ngayo isizwe samaKhenani ababebhekane naso kule chapter. Aw amen. Uma ekalaza wathi ngeke zalo uSamson ake ngishintshe igender. Aba madoda ngimthola umuntu ake ngishintshe igender. Ake ngoqalaza kubesifazana. iBhayibheli lithi mayikaza kubesifazana uzathola uDeborah. Wathi hayi njengamanje ngizoshintsha indlela yokusebenza mina uNkulunkulu. Yebo behlezi ngisebenzisa amadoda kodwa ngoba yikho indoda. Ngingamane ngisebenza wesifazane ngeke abantu bangibhubhe ekhona umuntu osesikhaleni. iBhayibheli iveza ukuthi babe sengxakini begqilaziwe for 20 years. 20 years besengxakini before uNkulunkulu evusa uDeborah. iBhayibheli ke uyofunde ekhaya lithi mayivusa uDeborah lithi wathi losifazane mayibizwa inkosi wathi hayi mina uNkulunkulu uthi ngibahole ngizobahola. iBhayibheli mase liveza into very important. Tshono sisi wathi ngisundu angahlala phansi kwayo. So wathi ngelindawo ayabafethu wathi mangihlezi kuleli sundu leli nofuna usizo uyongifika kuleli sundu indawo yami le la khona ngizothandaza khona. Isundu liyisymbol of victory. Yingakho umuntu esengena eJerusalem bathatha amasundu bathi hosana hosana. Shuyo mama wakhe endaweni yokunqoba kungaka
yanqotshwa wacinga isundu kunganqotshiwe kodwa wahlala endaweni yokunqoba ngoba ukwazi ukunqoba uhleze endaweni yokuhluleka udinga ingqondo yakho isethe uthi mina ngumnqobi uhlala endaweni yokunqoba noma unganqobile wahlala nomama kuleli sundu wahlala lithi iBhayibheli njalo uma befuna iy'nkinga wayethi ningayi kwami isixazululo asikho kwami nangifika esundwini lami uyayidinga indawo yakho la khona nihlangana khona noNkulunkulu kuba ukuthi into efuna wena iyokwazi ukulandaphi ikufika esundwini lakho jwale mama wahlala esundwini lapho khona ebiza uNkulunkulu kulento esihleke sakhe. Oh Jesus, embiza uNkulunkulu benyuke befuna iy'mpendulo efike banika iy'mpendulo behambe sala kuleli sundu lakhe up until lo mama udume ngezinto ezimbili. Lo mama into ala adume ngayo uDibhora yilento yokuhlakanipha. Amen. Yilento yokuhlakanipha. Number 2, lo muntu onamasu. Umuntu onamasu nama-strategies. Number 2, umuntu onokuhlakanipha. Ngoba ukwakha nje kuleli sundu kwakuyi-strategy leso. Ngoba ukwazi ukunqoba kanti ume endaweni yokwehluleka. Ngesikhathi nje eyiphosishina ethi mina ngohlala lapha yakulela sundu izulu lathi correct impela sho ukunqoba kuyeza nangeyisetha ngendlela e-right. Wahlala nomama kuleli sundu up until lithi iBhayibheli efuna impendulo yokuthi yini engayisho ukusiza uIsrael oseGezeke for 20 years. Awu amen. Because kulesi sikhathi lithi iBhayibheli ngenxa yobubi kuneverse alivezayo la umbhali uthi uNkulunkulu wathengisa nabantu bakhe ngenxa yobubi. Akuveza ukuthi ububi kuyamenza uNkulunkulu efulathele noma singabakhe. Ngesikhathi bafulathela kanti kunesizwe samaKhenani. Lithi iBhayibheli leso sizwe sasinenkosi uJabini igama laso. So lenkosi yeza izohlasela njengasemhleni kanti ayazi kukhona uDibhora. Yeza njengasemhleni so yabopha ingqola ezu-900 lezi ingqola kuthiwa ezensimbi. Waya akakafethu umuntu ohlala esundwini noma ungenza nenqola eyinsimbi ngeke umenze lutho umuntu ohlezi noNkulunkulu. Wabopha ingqola wayihlanganisa 900 kuze umuntu osifazane oyedwa ngoba wanziwa noNkulunkulu usathane ngeke eze yedwa kodwa ubopha ingqola zakhe mayeza kuwe kwezinye isikhathi babona izimpi ey'nkulu fanele wazi usathane akakuthathi kancane because ukuba nomama bethathwa kancane wayizonyuka yedwa inkosi ithuma ababili kodwa kuthathwa 900 for one woman. Oh bathane ngithi izimpi zakho siveza ukusaba kangakanani usathane. Izimpi zakho siveza ubona ubani. Ngicabanga ukuthi uDibhora mina ngangizohleka ngithi uletha 900 oney'ngqola zensimbi awushuthi le ndoda iyangisaba. uJabini shuthi uyangibona yokuthi mina ngiyingozi ngamemeza nesisenzo esithandaza izimpi ziveza indlela oyingozi ngayo. Kunabantu abahlezi besempini impi after impi ethi phuma empini engene kwenye. Fanele wazi namhlanje ukuthi hayi oDibhora abahlaselwa ibutho elilodwa kodwa bakusuka kubo hlanganiswa amabutho hlanganiswa iy'nqola kuziwa kumuntu oyi-1. Then iBhayibheli lithi uJabini lenkosi yaseKhenani yabopha ingqola ezu-900 iya kumuntu ohlezi phansi kwesulu ohlezi noNkulunkulu. iBhayibheli maselithi la mama wabuza kuNkulunkulu ngenze njani. One of the things engithanda kweDibhora nakanye iBhayibheli ifaka igama lefiye. Kanti most of amakhosi befuke kuyimpi bese yathuka. But
so wayibona impi wayesebheka phezulu wathi inkosi siyinqoba njani impi yanamhlanje ungakhohlwa amadoda abheke yena lo mama isizwe sibheke lo mama angazi noma inkosi ngabavusa uDibora la khona kunabantu abazothi sibheke wena ungakhuluma sekwenza noma yini oyishoyo sithemba amazwi akho unokhuluma sinqobe Thiwa wayesethi wabiza uBalak thoma ibiza uBalak wathi thatha 10,000 unyuke nawe entabeni wathi ume lona uza na 900 lo wafuna uphinda isibalo sesitha unina u10,000 uphinda 900 over 10 times should the mama wavele wabuka igeji yempi wase times awakha amasosha ngoba awukwazi ukulwa ngendlela elowo kunendlela isitha sakhe siza ngayo yingakho asithandazi ngendlela efanayo kuya ngokuthi eyami impi ngiyibona ingakanani bese ngiyinyusa according to ukuza kwempi yamagama lo mama waye ngaqala ngokulungisa amasosha u10,000 angikwazi uqala ngilungisa amasosha ngingakayazi inamba evele itheni kana wazi izinto siza kwakho kuze wazi uthandaza kangaki kana wazi izinto sisegameni lakho ukuze wazi uzofasta kangaki awukwazi ukuhlasela kahle kanti ibholiyazi ngoba ungaze ukhiphe 500 uthi inqwaba kanti sisa sibese 900 ube bengabuza sesithandaza bengathi indlela olwa ngayo ngabe ngaphezulu kwesithi noma ilingana nesithi noma ibelow bazala indlela ohlasela ngayo isitha sakho ngabe iyalingana noma ingabove noma ibelow kunabantu abafaka balani bengalibizanga igama kube bayazi impephelele nabo kunabantu abafaka badli 7 days evikini fana banalo usuku abakulolu sengobona afaka after 12 kunembe ngizama ukunyusa because akawazi amadimoni ezakime fast kodwa mina ngidle konke yazi izi lepesa kuwe ukuze uzobona impilo zoyibopha lo mama wathi ukuza naye ake ngihlanganise 10,000 oh hallelujah lo mama wahlanganisa 10,000 people mase number 2 wanyukela entabeni intaba yindawo yokunqoba uhlabelela omunye wathi entabeni yakho uyabonelela akayanga lezantsi ethafeni uthanda noma nezikhale zanele kodwa iposition wathi ma 10,000 yukani niye phezulu entabeni ngoba thina sinamandla amasimo entabeni ngabe siyahlala phansi kumnandi kuya phansi kunzima ukunyuka kodwa manje amandla okunqoba asinawo phansi amandla okunqoba siwathola phezulu siwasanyuka saya phezulu so esibenyuka le nkosi yaseKhenani uBalak yathatha usiseka ngoba uyindoda eyilakilona eholi ibutho ehamba no 900 wahamba usiseka eyohlangabeza laba abalwayo ngiyalingeka ukuthi sufunda 15 uthi wenzani uJehova kulaba bantu Verse 15 bathi sebebhekene nangu uJehova enze imanga uJehova wamgquzula uSisera iyona ndoda eholi ibutho mase lithi akuyona u10,000 owaqhuzula uSisera kodwa baphakama uJehova iBhayibheli lisebenzisa igama lokugquzula bafethu ngithandaza bethi lento izokwenzeka ngisikhosi ungegquzule kodwa izinto ezizakini bathebengakali wafela umnikazi wempi waphakama kodwa ngithi ungakuphakama kodwa uNkulunkulu wasingalali ungaphakama kodwa ithemba zethu uyigquzula esithi
uphumelele empilweni ungaphakama enkulunkulu wakhuzu bezwa into enamandla babheke laba abezayo kanti unendoda engabonwa bathe begade u-10,000 abalwa nawo kanti sinomunye sobha naye yena nabona ungamehlo kodwa isisa siyamusa uma sefike ayasithi kusula Jehova ayasithi kusula Jehova kunezifo kulo nyaka kunezimo kulo nyaka ngizomemeza sebe ngithi uNkulunkulu ngophakama ukuzula umholi webutho uyeke ibutho lazwa ibutho khala usisiwe athina ngishayayo akayithi akathakathayo akanazwide se ibakuzula bathi kwenza njani kanti lo esimkhonza unganani ungaseli Bathi Bible wakuzula umholi mase leli verse adelifuni 15 lithi basebephela bonke abo 100 ngesiko lenkemba because sasane fanele shaya ikhanda lalento ekuhluphayo uThixo fanele shaya ikhanda uThixo fanele shaya ikhanda ngoba uThixo uhlakaniphile uyazi mangishaye ikhanda umholi yonke into 900 izambiwe kodwa Nkosi ungephakama ushaya ikhanda ushaya umsuka ushaya inhloko yinkinga zabo ungeshaya kodwa inhloko yinkinga zabo eNkosi kwasala 900 waqedwa ngenkemba thusisika bamkhuzula wawa wangafa wavela wabaleka ngqeda iBhayibheli lithi wabaleka washinqola yensimbi wabaleka ngonyaka engahutsho umuntu ezwe isandla sika Jehova sinebaleke nisisa zethu singahutsho umuntu sinebaleke nesento wabaleka washiya ngisho inqola yensimbi ihlahleka izwile uyizwisa lento noma ngene inqola yensimbi lento sengathi ifohla ngisho ensimbini sengathi ayikho into engamprotecta kulesi sandla sengikhuzula lithi wabaleka usisira mayibaleka wazongena kulo wesifazane wesibili ufuna ukukhuluma ngaye uJayeli yaza kadumile kodwa nenda yena thoma ifika lendoda yahlangana noJayeli wathi ngicela ungifihle bayangupha nga uJayeli kanti uhlakaniphile wangamthusa loba wathi ayingena endlini wamngenisa endlini wasethi mbatha phola singaphola kodwa sije singubili kanti wambatha wathi mina ukulethela nesobho enqane ngiphuze uJayeli wagoqoza isobho sengathi uthi phuze kodwa uphuze kokugcina kaduna nathi for 20 years kodwa lo nyaka uNkulunkulu wakhuzulile uzoqeda wambatha yaphola iphola ngoba iyeya umuntu wesifazane ithi hayi phela uJayeli ngeke ngenze lutho ngamameza kodwa kwimoya kweyelayo kwimoya ebukela phansi kunemoya baleka izohlala kuwe ihlale
wesifazane kakakazi lo mama unenda nzima oshanda mama ila kaseya oh God wambatisa wahlala thiwa uBalaki loyo obehola u10,000 ethunywa uDibora uyanqanda kodwa lo Balaki kunento ayishola uBalaki in the very same chapter ubizwa uDibora uthi cala uyempini uhlanze 10 uBalaki khona igama ishilo uthi ngingaya kodwa mawungayi wena mina ngiyi kusho indoda ikhona umuntu osifazana noNkulunkulu uDibora wazophoqa ukuthi nami ngiyaya empini because i-anointing yenzeka ihlale kumuntu odelelekile kodwa wadelela yona ngeke isebenzele ngoba i-anointing inamehlo ugobo lineyindlela ugobo liyabona lo Balaki yena indoda yempi kodwa uDibora indoda umuntu osifazana wesikhathi ubhotshelo lesi sikhathi indoda yempi uBalaki yathi noma mina ngiyazi impi kodwa ugobo lesi sikhathi anginaso bekhona amadoda nami ngikhona ngeqiwa bavuswa wena ungaye empini mina ngiyi lena uBalaki inayenza ngesikhathi kubaleka uSisera emva kokugquzula uBalaki wamhuba ehupha uSisera wamhuba kanti uSisera sengene lapha kaJayeli wangena kaJayeli wazwambatha nayo into ofuna ukuza kuyona ngichaza ukuthi uBalaki wafica la ndoda sifile ingabulelawanga indoda kodwa kuya lo Jayeli uJayeli wamlinda wambatha uthe maseleni ukuthoba hamba wothatha yini lebambe itende wahamba nemtsimbi yaphansi because wawuyitende leli wathatha leyo ntsimbi wathatha isana kungekho ndoda sengathi uthi uJayeli uzodlalela kwami ngoba ubona ngathi ngiweak uJayeli mayichazwa ingenamlando engenagama he was nobody kanti unobody onothixo ngoba izitha ziyathanda uhlonipha abanegama kanti khona bangenalo igama kodwa igama eliphezulu amagama onke likubo so wathatha insimbi wayibeka endlebeni kuthiwa nesana wamshaya wafa uSisera ngithanda makufika uBalaki ehambe ehupha uSisera kuphuma uJayeli uthi uJayeli ufuna ba lawo muntu omfunayo ngiphile ngaye nginamamaza yini kunezimo zoqeda uwe bengakafiki ukutheleza abanegama kunezimo zokuhlakaza uwe sidala bengakafiki abantu besikhathi nabagotshiwe ngoba lothi ntokithi nakukhona abadimoni abalela kwakho abekabi lisithando adumile lisithando ngoba ngisho Jayeli banezando ngisho Jayeli baneyinsimbi alithi kawe kodwa amakhama zofilosofia kuthi angithandaze kodibhoka besikhathi abazovuswa ngekho umuntu othenjiwe kodwa inkosi ibathembe wathi angithandaze into ethi hamba ophendle esundwini lakho wena unesundu lango-4 ekuseni nakhona belele uphuma wethu esofa uthi kuze ngifike kuthi angithandaze uthi lalo sundu elasiphulo madimoni sengathi ngiyadingeka futhi
Bheka ma. Oh my God. Iba nehleke sakho. So akwaze kwazeka. Uthi mawufuna ukuthi iphokale kumthole kwakhe. Umuntu loyo oyomthola entabeni esundwini la. Hallelujah. Sinale sididi sihleze sikuhupha. Sifike kwakho singakufiki. Ngoba ulapha ya. Unesundo okhosele kuwe. Unesundo ojajabula izimpi eziza kuwe. Sengathi ngizimpi kwakhe noyilinda phansi uyilinde endaweni embi la sinamandla khona. Thola isudu, a place of victory, indawo yokunqoba. Angazi yiphi indawo yokunqoba, mina ngazi umthandazo. Angazi wena yiphi oyaziyo, kodwa mina ngazi izwi khanda ezwini. Angazi yiphi oyaziyo, kodwa ngazi ukukhona abakhanda ebukhoneni bakhe. Noma yini efuna ukususa la uthi angisuke ebukhoneni bakhe, odinga udipho wethu, odinga mina keze la, akimo osukayo. Singayitshena izinto esiza kuwe udisana ngawo noma umfuna usongifika enyaweni zakhe. Uma umfuna usongifika ebukhoneni bakhe. Uma umfuna usongithola lapho ya engihlangana khona namazulu. Bathi ngicela tu isondo alivimbanga impi ngafiki. Lifikile. Phalibaleke ngani isondo? Libaleke ukuthi indawo erayithi yokulinda impi. Haleluya. Sengathandaza. Ngisize Nkosi. Ngikhumbula omunye umbhalo othi umoya ombusi ovukela kade ungayishiya indawo yakho ngoba ubekezela kuvimbiso nenkulu noma kunzima kodwa ungayishiya. Oh Shamaya, Hula Maya, sesikhamulukele enkosini imizuzu emele mithathu sithandaze ukumemeza ngizohluma amasundu namhlanje. Ungakumemeza top of your voice. Hila kashanda Maya. Thandaza la ukhona ungakhali ugubhe mawuthi zaphambili usephambili akasihlumisa amasundu ekseni. Come on church, in the name of Jesus. Ayada!
Oh, glorious is your name. How glorious is your name. How powerful is your name. That is a sign of surrender. That's a sign, Lord, it's in our faith, Lord. Exodus 14 verse 14. Nina no tuna le pagyone yenu. Mina ngizonilwela. Noma ngikhuluma nala very direct. Very personal. Thula akuyona yakho bese ubuka umqoba kaJehova. I don't care if it has 20 years. I don't care if it has iminyaka emingaki. Kodwa yena mase sukuma usuma kuhlale zonke izitha kade yimile. Arise, O Jehovah. Arise, O Jehovah. Let all your enemies be scattered. Baba nazi izandla zethu. Uthe baba amandla atholwa kuwe. Uthe ufundisa imino yethu kulwa. Nezandla zethu kuhlasela. Ngizwa baba recharge loyana naloyana ngamandla especially ekseni. Ngizobafaka izando ezandleni kuhluka jayel. Ngizobabambisa izinsimbi ngezandla ngizwa bezophohloza ikhanda. Lezipho engene kwabo. My father, my daddy, extend besizothi siyanqaba ukujikalana nezipho esifike nazo. Siyanqaba Nkosi ukujika nazo. Sesimile entabeni sisesundweni. Sisendaweni yethu baba yonke. Kuzula Jehova. Ngizokuzula izifo. Ngizwa ukuzula ngisho imingcwabo bisephambi emkhathini. Ngizwa ukuzula umoya wekholoto. Ngizwa yonke
into eyisibopho ngisho ukhondolo lama-families ngizula ukuzula ngizwa ukuzula wonke ama-habit amaba sivimba ukuya phambili ngizwa isandla sakhe eseni siyakuzula ushandeke seyalaya ukhekhe shandaya laya ngizukuzula abamelene nathi kaNkulunkulu ngizukuzula ngisho imithi yabathakathi imoya omnyama ngisho amaphupho angcolile kuzula Jehova shandeka saya
Ake sibonge mawuthi bonke nje. Ngizokuthatha ubonge uNkulunkulu. Bonge sisiyo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. It's not about amount, anything. Just come and give thanks unto Him. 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 Siyabulela bawo. Siyabulela bawo. Namathiwa yishumi noma yini sizoletha umhlatshelo. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo. Lena yimuntu iza kuye umnikazi webandla. Can we come and thank God? Can we come and thank God? Just give thanks unto Him. Just give thanks unto Him. Osisela ababheke phansi ngobuso right now. Can we come and give thanks unto Him? In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we thank you. Lord, we thank you. Lord, we thank you. Lord, we thank you. Siyaphakama sibusise sesiyaphuma.
abafana boNkulunkulu. Ngabe mina uNkulunkulu egcwele izinto ezinkulu kukho konke. Ngabe usebenzekile kule ndawo.